ukuthi ngempela sibambeni. Ziyafika ikhathi zobunzima, ziyafika ikhathi la ubona khona ukuthi engathi wedwa, engathi usemhlabeni wakho wedwa, kodwa sibambeni bazalwane. Ekuhambeni kwesikhathi uJesu ugcina ezibonakalisa. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngizokhatha nje bazalwane, shuthi kunokhazini wami okade ezocelwa ekhaya eMsinga. Shuthi nje iside lasekhaya eMsinga ngifike khona sengiqede nesikole. So impilo yakhona ngazama ukujwayela noma ngingayazi. uJesu Kristu inkosi. Shuthi into enginotisile khona ukuthi intombazane meke yaqeda isikole bekade sekubonakala ukuthi hayi isikhulile, seziyaqala insizwa, seziyashela. Kukho nje indaba yemfundo nendaba yempumelelo nekhaya ukuthi mhlawumbe intombazane khona into ezoyenza ekhaya. Cha, intombazane nje into ezokana leyo, umfana kumele enze umehluko la ekhaya. Kushuthi ngayibona leyo mpilo nami mangifika sengiqedile umatric ngenhlanhla. Osisi okhazini kade bengaphambili bekade beganile nabo. Mhlawumbe nje maye yaqoma amaduku, emva kokuqoma ngamaduku, emva kwalapho uzobe sevakashela umkhwenyana. Emva kwalapho useyakhulela umkhwenyana uselethe mhlawumbe lezo nkomo ezu4. Emva kwalapho useyashaqa, useyahamba yogana. Sekujatshule kuyakikizwa, sekuyintele. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngakho ngafika ngayibuka lempilo yenzeka kuyinto nje eyenzekalayo even emphakathini. Kwahamba ke kwaze kwenzeka nakumina. Nami ke ngalotsholwa, ngaqeda ukulotsholwa kwenzeka kanjalo njengalokho kade kwenzeka abanye. Ngafica ivangeli ke sengikhona lapho ke uJesu Kristu inkosi bazalwane. Angikho ke efakazini bami ngomthetho, kodwa kwabanzima ngendlela ukuthi akubanga lula. Egameni lika Jesu ngilapho buthi ufakazi, kodwa nje ngizokukhatha uJesu Kristu inkosi. Kwaze kwabe ngiyaphuma ngabuyela ekhaya. Mangibuyela ekhaya kwanzima. Ngiyakhumbula ukuthi amazwi ashiwo kwathiwa hawu ufuna ukuyishadisa, siyayiqala lento akayishoyo. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngoba amazwi ami ayethi ngoba ungilobole, wayengilobole ngeenkomo ezu6. Ngoba ungilobole akaqhubeke ushade. Kwathiwa nje siyayiqabuka. Intombazane ifuna ukuyishadiswa. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Kwakubuhlungu ngalendlela le ngoba wayengekho obonayo ukuthi hayi ngoba ngifuna ukuyishadisa, ngoba ngomthetho ngabe ngiyaphuma nje ngihamba. Kodwa ngenxa ukuthi ngilotsholwe, angifuni ukuthi hawu leli ivangeli lenu ngisho lotsholwe umane nje sengiyinani engane futhi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi khona igama elalibuhlungu ukuthi ufuna ukuyishadisa, ngoba yayiqala leyo nto bazalwane. Nobani nawe ekhula wethi nje ngifuna ukuba nekwami. Ngifuna ukuba nekwami. Manje aqeda isikole engqondweni yabantu besifazane nengane ezayikhulu kwakunalokho ukuthi ngifuna nje ngaqeda isikole ngiyoba nekwami. Kwesinye isikhathi iqiniso lihle, amantombazane ayegijimisa wona noma umfana engakabi ready ukuthi ulokhuzana intombazane singeza kuzizohlala kuwo. Kodwa mayeke nje akhipha lezo inkomo lezo, mhlawumbe umfana esazoqhubeka. Kodwa ngenxa yomqondo wasekhaya nomoya obusayo endaweni yayigijima ijaha igijimela ukufaka iphinifa nokufaka udon touch. uJesu Kristu inkosi bazalwane. So ngiya kuleli phuzu lelo ukuthi ngimbonile uNkulunkulu esebenza ngokhazini wami. Kushuthi nje ekhaya nakho even ngivale ikole mangikanye nabo. Angigodli nje inkembe egazini, anginandaba ukuthi abakholwa bona. Even kuthiwa sihleli lapha esigcakini ngiyakhuluma bethi kodwa kubani owakwabona ukuthi ngempela izulu. Ngikhulume ngoba kumkhiza abafa bavuka, ngoba bayithanda izitori lezi ezizoba ezingezulufakizwe. Bayithanda izitori lezi ngihlale kuzona. Ngaze ngabandlalela ngelila ngabambona bazibonela bona okhazini lapho. So bazalwane ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu kanti uyasebenza ngesikhathi umuntu elokhu ekhuluma. Ngilamayo ke yena ngathi ngibuyile mina ngihlekwa kuyileyo nto ukuthi siyaqala. Ungaze ubuye egwilini ubuyele kini kunini phansi kangaka nikini ningabusi. Ngilamayo udadewethu wahamba naye waphinda wavumela ukushaqa. Ngimtshele ngathi sisi wami ungavuli. Umfana mekahlala nawe nje akabe saqhubeka. Uzobe sajahani senihleli ndawonye, ngoba usukhona la uyamoshela, usukhona uyapheka. Yini asazoyijaha ngoba nje wena usula senizoqhubeka nakho izindlu nenze ini usunjengonkosikazi wakhe.
kodwa usisi wami wahamba nalapho kwabona ukuthi we lo ayikho nje indaba yakhe buku udadewabo uhambile wayogana kwakubuhlungu ngale ndlela ngoba ngangimtshelile ukuthi angayenzi leyo nto uJesu Kristu inkosi bazalwane ngakho ukhazini wami ungenzele isimanga ke yena walotsholwa ebevele selotsholiwe kodwa seningane ehleze ekhaya akakholwa bazalwane ngakho nje ngabuka bamlethela inkomo shuthu sezo7 inkomo alotsholwe ngazo ngokwasemsinga lezo inkomo iningi kabi mawusilotsholo ngeinkomo engakho hayi impela nje hambiye kwakho nje usunkosikazi bazalwane ngathula ngangasho lutho ulotshole sengila seyivuliwe ikole inkosi amhlizana yabuhlungu ngathi we mhlawumbe uzovuma amadoda okushaqa inhlizana yabuhlungu ngathi ngizothini mangabe evuma yiki into engizoyenza kodwa ngoba ngimtshelela ngindaba bazalwane ngimfonga WhatsApp izolo ngimbuza ukuthi bakuthathile ethi lutho ngisekhaya awungajabula bazalwane ngambonga uNkulunkulu ngakho ngibuka le yanto leyenze ukuthi khonto eyenzeka kubona ukuthi hayibo usisi wethu engabuye lotshole uJesu Kristu inkosi bazalwane engabuye sokubona ngiyabona ukuthi khona lento eyenzakalayo ukuthi hayi ngempela ngiwumuntu wesifazane nje kufanele ngempela ngazi ukuthi ngibalulekile ngazi ukuthi angishibhisi ngazi ukuthi ngizolotshola ngize ngiqede bese ngiyashada ngiphinde ngibe enhloko ngakho bazalwane masixoxa nokuthi mina ngizoshada ngithi sisi I'm proud of you ngempela leyo yokulotshola mase uyashada iscam nje uyahleka kodwa ngiyayibuka ukuthi ngikhuluma nayo sethola ilento ukuma ngenxa ukuthi nami ngama ngathuka kwathiwa awu ufuna ukuyishadisa ngoba nje ulimi lokushada into engakhulunywa emndenini uJesu Kristu inkosi bazalwane into engakhulunywa nhlobo so kwakubuhlungu kakhulu kushiwo konke kwakushiwo kodwa nje nginalokho bazalwane asibambeni noma kuthiwa uhlukile wenza into ehlukile even endaweni even ngakini even emsebenzini ibambe ekuhambeni kwesikhathi uzombona uNkulunkulu eseveza ithela abantu sebema ngenxa ukuthi bakubonile wena uma uJesu Kristu inkosi bazalwane ngiyacela baba ushele